Oh, amen. Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Kusengudokotela uVilakazi no ngithi angedlulise naso isimemezelo esiphuthumayo ngomhla ka-6 Disemba. Ngomhla ka-6 Disemba sinomthandazo okungumthandazo wey'celo sibheke laphaya olwandle. Siyacela ukuthi abantu babhalise sazi isibalo sabantu abahambayo, imali ye-transport including full service kuyobe kuyi-R250. Siyacela kakhulu abantu babhalise kule namba nje nizoyibona la esikrinini ethi 076 3588 490. Liphumelele nonke ngobuningi benu. UDisemba ufikile, ke ungene kahle kuDisemba nawe uhlambulukile, ubona izinto zakho zenzeka. Uthi noma ubukade uhleli ekhaya ungasebenzi unyaka wonke, kodwa kube khona into okuzothi uma kuphela lo nyaka ube usuyenzile. Ilokho zihlobo zokumkhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise, siyabonga kakhulu. Amen.